uthi so umamntu uyashada. Wazoshada beyisa kanje akazoshade lo. Ngibuzwe emazoni. Ndingadakwa lo. Bangibhekele lami ukuthi lihamba kanjani. Lele laseqaleni lalibele singiscan. Bangibhekele lami ukuthi li-approvile yini ngibhekele iboard. Sufanele. Sizama ukufonela ifoni manje njenganani kusazivela mina nami se-WhatsApp manje. Ngilambile. Ngiyangifana. Athi ngidile naye. Ngani ifoni? Yasithole application. Ngeke sithole application kubusilima angikho eJozi, ngise-Potchefstroom kodwa sideliver yonke indawo. Uma uthenga imoto kumina, delivele la ukhona. Noma yiphi indlela othanda senze ngayo sikulande la ukhona wena uzolanda imoto yakho la. Noma yiphi indlela othanda senze ngayo. Sengidopile. Kume kahle. Udinga ifuna kumina. Hayibo. Free delivery. Kubeka nempuphu yazi. Bye. Uzunginyanyisa. Ukukhuluma ngokhathi ngesikhathi ngifuna ukukhuluma bengithele eqamba noma ngisafuna. Mama Mcibe kuyini ipurpose yale call? Hayi ngeke dudu. Afuna ukungilawula. Ufuna ngizwe ngaye. Ngeke sengibonile. Ipurpose yale call bekuwukuthi sithole indawo yokulala, hayi ukulawulana. May serious. Uzobuyela futhi again. Selimo masechaba siyadeliver noma sikulandela ukhona sikulethela uzoyilandela wena imoto yakho. Mangabe ufuna ukucheck ukuthi uzokwazi ukuthatha imoto, ngicela uthathe inamba yami kwibhayo, uma ungayiboni usho ngikunikeze inamba yami manje, unginikeze ama documents ngikucheckele manje ulale sewazi. Okay. Ngisayithola le ndawo yokulala ngoba wena awusiya. Hayi ngoba singayitholi sisi ngeke. Pho solala. Solala. Izwi la Jehova le. Singalala yonke indawo. Uyangicika nje wena. Yazi njani? Hayi sehamba. Sene njani? Yazi senze njani? Asiye Bayside. Wepilo ngise-Potchefstroom e-halfway eHonda. Uma ubona kukude ukuthi uzobheka imoto ungafika ngoba usuzoyilanda noma thina sikudelivele wena unginikeza ama-documents. Uma ukude asikho isidingo sokuthi uhambe uzofika la. Ngiphila athi njani? Abuyifunini imoto athi ngidayisa imoto.
Indlela engifunda ngayo ngifana noma wami ngengane. Ufana nonyoko ngokuzugaya ngoba uyinto engakusile ekhanda. Okay. Ngizoyehlisa umoya ngizozama. Let me try again. Later kodwa. Ya manje ngisakhokha amandla. Mpila khona ama pre-owned. Ngisindile kade kubo luyixolo namhlanje. Usho ngidlile ke ekseni. Ngiphelile umandisa. Ngibona mina ibhutade ngimposta namhlanje ngithi nje happy customer ngisazomposta la ku TikTok. Uma yi-happy customer. Sesidansa naye loya bhuti sesithathe ezolanda ithi9 mfanethi ehamba nomkakhe samgudluza umkakhe sambeka ngapha eceleni sadansa naye loya bhuti sathi umfazi sathi ungami sishuthe sishuthe wasishutha sesithi nendoda yakhe sesithi sijabulela ithi9 yethu sinaloya bhuti sesithi wasishutha umkakhe manje akekho nje ethombeni mina naloya bhuti sithi siqhobhoza ezolanda ithi9 yakhe. Nawe mawuthenga imoto la kumina Tata sobabili. mawuthenga imoto nje la kumina ufika nomyeni wakho la sikubeka eceleni wena sijabulela imoto nomyeni wakho siyiqhobhoza sithi wena sishuthe wena nginjalo ke mina mawuthenga imoto kumina nendoda ngisho kuthiwa imoto ithengwe uwena umele ushuthe nendoda sishone phansi nendoda sishone nendoda so nje ngisacela ukuthi uze zamantungwa ubona umlingo nomagic sengideliver imoto ngiyinika umuntu wakho wena ususishutha Angizwa? ngenza njalo ke mina No, ayikho bese ngifuna ngiyayibhoza ukutshela nona isikhathi ngishona. yes below khona ama pre-owned sinawo Sidlulile isikhathi. Bengithi khonto bengifuna ukubuza yona ngaleso sikhathi ngifona so wangibamba ucingo. efe phela nazokuhluza uvele kancane uvele kancane Ubuza ngalesi sikhathi lesiyana. Isiyaze yadlula manje. ngiyabonga PK thank you PK ngiboost i-confidence ke mawuthi ngimuhle sengizoba ne-confidence ngihambele phezulu lemsebenzini ungangibuki nje mina faka udoti wakho la ungaleke nje ungibuka mina hey Thobi Lewo Siyano njani wena olalenze njengenyamazane olalenze ngoba your high horse is very high futhi awunayo ne-high horse une-helicopter wena sengikubonile okwani kuyini nje ukuthi unjani ngike ngazama yazi ukuku-check ngabona ukuthi usabhizi Ngiphela ngicasuka. ulale ekucasukeni-ke kusasa Fino 50K ngikwazi ukukhona deposit kwi-pre-owned yes Pilo yes siyakwenza lokho Pilo kuzohlisa kakhulu installment lokho inamba yami Pilo ikwi-bio Nqamane hello how are you ngicela ulethe WhatsApp mina ngikhuluma ngicela ulethe WhatsApp ngikhuluma Awungeke. okay ngifuna ukuthi mase ngitholile indawo yokulala kusasa ngikufonele sengikuvideo call wena ulele enkompolo mina ngilele emashidini amhlophe ngilele ngithe Ungayenzi lo nto. ngizoyenza
No, anginaliwele Pilo. Imina engangihlala kaMakhutha ko-1 angithi. Imina engangihlala kaMakhutha. Angihlala ngesikhathi eside mhlawumbe ngahlala unyaka mhlawumbe. Mina. Mfundo, how are you? Hi Manqoba. WhatsApp nithathi ewanyaphi uqinisa ubuso yazi mina ngiphantshiswe eyangempela i-app ayifuni ukusenda isenda ama-document angabonakali wayibuyisa nkosi yami uPoshi. Uthena akayiboni lento. Ewe. So nje kufana nomuntu ongana-app. Ndilibele 7 futhi nje mina ngicela ngoba sengisuthi. Sewujwayele lo 7. Can you solve the car for free? Solve. The car for free. Uthi ngiyoqoqa ingqondo yami. Isiyazi sidani ngenyanga imalini? Hawule azisengikhipha I think khipha u2 inkinga i-interest ayifani Because inkinga interest rate inkinga. Lo munye wathola interest rate ephansi, lo munye wathola ephezulu. Lo munye wakhokha u5.2. Lo munye wakhokha u4.9. Kuya nge-interest rate kodwa ayidluli ku-5.5. So wemfundo ukuze nawe sazi like akugona ukuthi usuyathenga uya-check ungaletha ama-documents akho uthathe inamba yami kwi-bio ungisendele ama-documents i-ID, i-driver's license, bank statement, payslip 3 months bank statement ne-payslip ko 3 months. Uma unganayo i-payslip i-bank statement ka-6 months ungisendele kule namba ozoyithatha kwi-bio on WhatsApp. Uma ngabe ungayiboni usho ngikubizele manje inamba yami usenda ama-documents ngikucheckele manje ukuthi wena ungakhokha malini kwisiyazi. Petty, thank you for 1 million into. Angibahliphi ekhanda yangibhubhela shame. Kodwa ngizobe ngimuhle yona Monday ngilindeni kushaya Monday. Into engizobe ngiyibaba Monday. Ayikaze babona upelepele weinyoni. Sister yazi sengikubona ngasemaphupheni udayisa imoto. Ngikho kuzomela uthengeke. Ngikho kuzomela uthenge. Leyo yokuthi thenge. Sign leyo yokuthi thenga. Ngeke uvele ungiphuphe nje isidingo singekho. That's a sign. How auntie Dudu? Hey Sticks unjani? Uba lo ngibiza kahle kanje ingane ihloniphayo ke la TikTok. Yazi lo muntu leke ngibingelela la kwaThapha ngibangela isicefe ngitshela ukuthi umuntu ongisendela ama-documents ngoba phela inamba yami yokusebenza le. Ngileke ethi hey njani? Mina ngizophuma ngo7 la ngilinda ama-documents kule namba uthi ngimzibe. Usho ngomluku ekhanda. Live ngifuna sixoxe kunomuntu osethi ngamanje yena imoto. Phela uma ngabe uqinisile ngisacela ukuthi ungifonele ngizovala ulive na iphone ofona kuyona uthathe le number le okubhayo. Uma ufona ngivala ulive ngikhuluma nawe. Ulive ngizovaliswa uwena. Singakhuluma nje. Uma ufona nje siyakhuluma. Waziweyisa weyuza
ave weyisa ushayiwe wena yimi umdodovu yimi umdodovu yazi yeyisa le nsimangwe kayozi. Some comments in this live were filtered to protect the community experience. Niyafeel twala kusho ukuthi ngibhala nenhlambo yanibona TikTok. Siswami uthi ngimfonele asondele cause kade ngimfonele manje ngimtshela ngawo. No problem. Mnikeze inamba lo ithathe kwibhayo. Thengele lunch makhavela ngisacela ungithengele lunch ade ngidle hungry lion uyacabanga. Ungithengele lunch bandla. Khona ngeke ngize ngibe nemithwalo eminingi kusasa. Wemamthe ngiyibona ke mina into engiyincuma noMakhavela la uyazi utheni nje uMakhavela kumeni uthi ucela ungithengele lunch yakusasa kodwa ngiyamuncumela nangu lento yakho umuntu ecela ukubhukela mina nangu uMakhavela ngicela ukukuthengela ilunch ade sengimncumela manje akuyona into engasile phela mina la. Can you buy me a car for free? Enza kuhle zikhundla. Oh, ingane kasisi wami le ngihluphayo la. Ngiyaxaka ukuthi uba lo ngibiza ngo-Auntie Dudu. Isekhaya la ngibizwa khona ngo-Auntie Dudu. Sengincumile vele mina, sengincumile. Wenza ngizokuphathela imoto ufuna ngikuphathele enhloboni. Uzoyikhokhela amasu usebenza wena mntaka dadewethu imoto. Ngirongini mina ngikho wrong kurongi lokho. Ufilo ubuncumela umuntu asibhokhela. Futhi ningaleni ukhuluma ngaye la ku live wamakusile ekhanda. Benifuna ukukhuluma ngaye hamba ninokhuluma ngaye le ehlane and hayi la. Uyahlukumezeka shema umphathi wale emsebenzini. Yathaba. Ngizokuphathela iBM mntaka eManono ngizokuphathela mntaka dadewethu. Khuleka. Ngicine ndawoni. Uma mcene ubuya kovula ispeaker manje seyiqhobhoza lemsebenzini ukuthi umphathi uthi ufuna ama-app mesingawatholi manje senze njani awuzinquma awekho ama-app sizihamba ngo-7 akanama-app kodwa unomdlandla ukuthi idansela ini nganama-app engeke agoduka ngimazi sheba ubani lo shayela izandla ngale Angizishiyanga inkomo. Hey Thembeka Siyara. Esinewe. Asivele sodansela umphathi khona ezosikhipha ngo-5 namhlanje. Umphathi uyacabanga ukuthi kumele siyolungisa izinto ezincanyana ngoba phela siyahamba. Yagoduka la ekhaya ungana-app mengekho nje umuntu o-aplaye kuwena aplayela imoto khohlwa forget ugoduka nomphathi esevala idila ugoduka nomphathi esevala i-dealership mayivala ngo-10 ugoduka naye ngo-10 ayokubeka kini uma ungana-app athi ngoba ngeke uzukwazi ukusebenzela ekhaya uzothi usuke ukuthi awuna-network athi hlala le msebenzini asiphetuli kowethu umphathi vele sihlalela ku-live ama-app mengekho sizihlalela la ku-live nje futhi naye uyabona ukuthi sihleli ku-live usaze wavuma kasenandaba we worship you. You are holy, you are holy. Ngithi ukhipha isinemfu ngibona usuqonqo futhi ngithi hawapha mqondo. Yabo baqinisiwe mebethi abantu abadala amaphiloti awusondele eduze komfana. Indaba Igazi lihlelekile.
Mame, okusho ukuthi babesholo lokho yazi ngempela uhlezi. Mawulapho uhlezi. So nje ingakho nje uma kuma-prod ungamele nje lento uzofana. Sengiya-understand-a-ke manje ukuthi babechaza ukuthini. Lion of Judah. Ngiyaphila Mavusano njani? Ngifundele leyo laptop khona ngizochaja mamce. Sondela wena. Ungixoshile nje uthi angisuke etafuleni lakho ngiphindele e-office lami nakhona ngihleli ngenkani la kade ungixosha. Phela ngazi mina ukuthi kumele ngisondele nini ngihlehle nini la ku. Wena dithi nje angihambe ngolahla lento ye-Hungry Lion ngoba mefika umkhathi la sizomnqoqa yabo. Sambeni guys ngolahla lento. Ngizodlula nginikhombisa i-office lomphathi. Angimazi udansa ngoba akanama-app. Unayo? Awenze njani? Approve. Ungawabala ama-app anga-approve. Yes. Ngitshoni? I-video? I-poster? Ngizodlula ngisheshe. Uzongibona yini kulapho? Nginamabhada instaliwe la kumina afika nomzimba. Angifaka ngomzimba usufikile ngafika nawo lemhlabeni amabhada. We do love Judah. You're holy, Lion of Judah. so angiye ku-booking.com. Elake. Yes. Okay. Hey Tammy. Hello. Yebo. Unjani ufundisa Mngoma Zulu? All right. Okay. All right. Ngiyaphila nami. Yeah. Okay. Yini next mile isayindli singanayo indawo yokulala. Kuhleka inclinini. Kuhlekela ukufa. Thiwani? Kuthiwa uzosendelwa iy'thombe zokuthi sikhethe indawo noma singene thina ku-booking.com sifike sikhethe indawo. Masiyakhokha? Ngempela? Awushayela. Awushayela. Kuthiwa ngibheke indawo. Ngiyaphila Rabela unjani? Can you buy a good drink? Inkinga ngiphuma late Enzo. Inkinga ngiphuma late.
ezimbali. Si-right nathi la wena Rabela. Nah, because we need indawo closer to Elangeni hotel. eh Elangeni khona kugcwele yini? nami ngile nto ke aba improve. Alikho ezingeni. No Ngithanda amakhehla. no Kaziwa ukuthi- yazi uzokwenzani inkinga sikumele se-up so umuntu ngiyakwazi ukufela esipacini esincane so sidinga ukuthi le ndawo le ngathi nama-couch ukuze yabo Linaki tsibi ntho ena oyibuang. Ratwana naki understand. Funa imoto manje Sikosi sami sithi Siphokazi Ngcobo yazi No, kushoda phela kancane le- kanjani le- still kumele on. sibe u610 kahle kahle ngicela ukuthi kusilungisa kancane bandla musukuhleka Rabela ududu njalo ududuzile ukuthini ngenzeni mina Tho wena bheka indawo awusheshise ngoba ngempela sizongabe nendawo yokulala uma mciya benojamu umuntu ozashintsha umqondo Ave nojamu ngazi umbuka umethembe pepe mase kumele enze izinto eziphusile uyahluleka wena nje uthithiza to the core futhi nje uyinto yempama angathanda amadate ayisuka akafaka imali yedate sizoyisa sobabili maye kanti ucanthi lo muntu unqimo yini ukuthi usuzole ukuthi faka imali yokuthi manaki bongelana nakho bafana kobe niyezwe 5 Saturday uyiveza ukuthi njani Elangeni hotel nansi ke eyodwa ke West bani tonight 1.5 Asithi ngungulu tonight 1.5 nansi ikuphi le Seaview ngibheke oh Lalusha yeah Lalusha Inane breakfast ke nansi buka Uzenzani endaweni nama-swimming pool ngoba phela wenzola night of ugoduka Bawusolana nje dudu u-Friday no-Saturday sizobuya nje lana ngesonto uyibheke komtshene ngaleyo kubheka ukuthi ayigcwele yini thiwani yazi yabiza nkosi yami cha abafana bayakukhokhela shema ukuthi sibe yintombi zabo bezama what if mangazethiwa ngimqomi bese eyasidubula phela wathi uzosika ngingena what do I enter hayi ke uthi ngimqale hayi bo ngiyadlala uzosidubula nawe hawangithi uyazi ukuthi ngumngane wakho uzosidubula soba u2 hawu Florida hayi mfana siyolala la kwafela khona ke manje sizofaka parade yini le parade ngiyakuthanda nkosazana cha thulani Ndebele asomblief angishelwa kuleya namba le namba bantu siza umoya wami anginanhliziyo kabi inamba yokuthenga iyimoto le ufuna ikhadi elilayo lasemsebenzini ama-calls ayarecord uzothi sathi uyashela la ngebreak mase siporekile le emsebenzini sidlala ivoice yakho sihleke awayina space kodwa le right yebo vele indawo eziningi zigcwele yini parade iparade right ke yona parade Oy. Hotel. Yeah, it's called hotel. Yes, Suncoast Hotel. anibheke for sure igcwele Suncoast Hotel. wonke lawa silesi wabheka ugcwele for sure nayo igcwele ha Suncoast Hotel. uright kule guys menginje ngithi awasuka manje
wenduna ngeke silale outside. Hayibo. Awu mntana enduna. Wena lento ezobuye ikuhlule futhi ubuye ufusekise umuntu wayinkosi. Silima wena. Mina inkinga angikwazi ukuba nesineke. Mina mfana uma ngishela angikwazi ukuba nesineke. Ngathi ngingamfusekisa ngilokhu ngimthuka nje. Ngifuna ukubona ukuthi ena uyakwazi ukubekezela umuntu wesifazane ongaphili. Ngiphelele. Yes. Yebo. Hayibo. Aba uxolile ngicela utshengisa abantu. Hayi uxolile-ke mfana uxolile le emsebenzini uxolile-ke. Uxolile-ke uphila impilo eyisilungu-ke le emsebenzini. Hayibo. Yini na-ke la emsebenzini-ke uxolile-ke uphila impilo eyisilungu. Hayibo. Ya yazi sengifuna ukuhlala eduze kwaXolile. uXolile ngangifundisa 1 or 2. Yeah. Njani bamcini? Yazi ukuthi indaba I think ngiyi-lesbian angisenawo ama-feelings omfana. Phela manje-ke khulumela ukuthi sibe nendawo yokulala. Wayeke-ke put aside ama-feelings. Put aside. Sithole indawo yokulala-ke. Ngeke. Kanti bona mina mfana uma ngishela vele ukuba ngathi nje uthe nje ufuseka. Ngoba uvela khuluma into engenamqondo. Athi manje mama ngibona ikusasa. Ulibona kanjani ikusasa? Ufuna ukukushada. No! Unamanga bona unamanga sikhohlakala indini. Unamanga. Kodwa manje soyithatha phike. Nje lento iSuncoast Hotel. Hey Dlamini kazi. Unjani Madlems? Buka i-Blue Waters. Ise-South Beach. Okay, Blue Waters. Basi-right nekuleni. Blue Waters. Awu, ngeke. 3,680 night. Ngabe phela sebeyasidayisela lelo room. Hayibo. Khona umuntu obhukha lonto ka-3,000. Bakhona umuntu obhukha lonto 3,000 i-night. Abafana. Ungangalali ngani umuntu kubo? Hayi mina ngasho ngithi faka leyo mali kwi-account. Ulala esikhotheni nginika imali. Mina umfana ngingamtshela ukuthi mfana leyo mali leyo kade siyobhukha ngalo 3,000 nemali nginike esandleni nami dudu ngiyakufuna. Ungangifuni manzini. Mina ngamtshela umfana ukuthi faka imali kumina le kade siyobhukha ngayo 3,000 mina nawe siyoyolala esikhotheni. Umfana ayobhukha ngemali engakabhukhela ukuthi siyolala ubusuku obodwa sivuke. Hawu ngeke. Siyolala esikhotheni ngalo 3,000 namalini? Namanini 680. 3,684. Akanginike 3,684. Hawu ngeke. Ubuza esikhotheni. Hawu sekuyihaba phela manje ngeke. Iyabalani siyabhukwa. Hawu ngeke kanjalo uzobhukha indawo engaka ngemali engaka for i-1 night angabe leyo mali unginika yona sihambe siyolala esikhotheni. Mina angi-understand ubona ukuthi khona mfana ongabhukha leyo nto. Imali engaka? Kodwa yazi Wathi ngitshengise mina ngise-Blue Waters. Wexola malini? Hawu, 2 something bakwesilo lapha. nitheni abafaneni? Asisho lutho. Ngingakhala. Shuthi namikrofoni zegolide ashidade mama. Nanka amanzi Nakhe la uyabona when the water so blue la bese ngishuthe khona so ushutha nini na ngoba uyisilima uthe esofarisha lo yabhuti wena wani uyabona sisoze saya la. Oh my God, alive. Musungithethisa phela dudu. Sithi somuntu. Hawu. Uma ngicika ave ngicekile mfethu uxolile. Hayi okay ungabhukha indawo ebizayo mama. Ngisibone yini lesithombe xolile. Yabo kuse-Blue Waters lapho. Yabo inhlangano. Hawu ngeke i-Bayside. Yinhle mfana. Hawu i-Bayside asibiza kangaka. Yenza kahle angithi wena ke kade wala sonke lesikhathi siyoncabuzwa amaphela namagundwane ithathe ngena kuyona. Nje sesale 1,000 yoncumo. Siyoncabuzwa amagundwane ke lapha imbonkulu zinculuda sizokhipha kwazi inkophelo Ngiyibuke le. Yes. Asihlanganisele khipha 500 nami Howard 500. sihlanganiseleni I-room.
Angiyenzi lonto. Yona, hey, how's that? Yes, kuletha 3 months bank statement, 3 months pay slip, ID, driver's license. Noma ulethe uma ngabe unganayo pay slip, 6 months bank statement. Uthi uqolile khona umfana nje okabhukhe indlu ka-3,684 rand ukuthi niyolala i-one night. Bafana niyenzelani loo nto? Okay baba, inkinga ngoba ngo-Saturday asikho emsebenzini, kuzobe kuvaliwe asisebenzi Saturday. Mina nje umfana ngingamcela mengabe sesiyobhukha sengimone ikhipha lo mali ngimjikise reception ngithi ngicela sixoxe kancane le eceleni, ngicela sixoxe kancane le eceleni mase siyahamba. Masifika lapha ngaphandle kwase reception mase ngiyamtshela ukuthi mina ngicela unginikeze yona leyo mali kade siyoyikhokha la mase siyahamba siye esikhotheni. Ngeke ahamboshi imali enkaka lapha ngivuma. Yo kodwa Nkosi yami, empela sizolalaphi? Angazi. I don't know. Mina mfethu kodwa ngiyazi ukuthi mina nginankinga mfethu mina nokulala elo. Oh nathi-ke i-room. Ngithi wedwa. Nansi na. Yeba? Yes, yayinhle. Imali wow. Buka-ke lento ongayifuni nayi. Yena la, wena la, thina la. Yebo? Buka kahle sisi. Angiyiboni mina inkinga la. Nendawo sisi ngeke ubhuke. Duduzile. No ngiyithanda le. Ubhuke ubona ayicweleni. Indile i-1000. imali engaka ukukhokha imali yazi kuthiwa khokha imali engaka 2,000 rand 2,000 rand the night for night For 2 nights, yes. awuyithatha nje Yini 33. awuyithatha nje ubona ukuthi ayicwele na ungena ubuthi ngifika office lakho yini cha into engaphilile ekhanda engaphili kanti akusiboni uhlelo Shuthi solokhu ubharisho unayi app yaka Uber la? nginayo Kungcono ukuze singalokhu masisithe isiduka. hayibo sihamba phi bro Sutsalo po 12,000. Ikephi Beverly Hills. halala Hayibo. wema mci amafoni ayasilalela uyabona ukuthi le phone bengingayichofi leyo kusebenza kodwa buka ukuthi ithini more listing like the one you viewed accommodation Yaza ngike ngaviewa njalo. phela ngike ngaviewa nje Hayibo. Abantu bana 1,000. uthenga umuzi lo Ngeke. Umuzi. Awungeke cash. ngeke khensa Emhlanga. Asamsolana emhlanga mnganami. Beverly Hills khona lapha ka 12,000 yes Kolisi5 ngiyabona C5 lapha lesi. ne banini bani CX30 Basi umsangano because manje iyavala amagaraji akhona. guys ngicela nithale noma mci ngisayochama
Yamcela ngicela usalixoxisa abantu bami la yezwa. Singatshela. Ududuzile. Gebengu sentombazane. Hayi usungisanganela ngingakahambi ngisho ukuhamba ungiqambela ama ngingakahambi ngisho ukuhamba. Inhle gazi le ndawo. Hayibo inhle. Isemhlanga. Kwazi kwakuhle wema. Kuhle ke Nkosi yami kuhle. Uyakuze kuhle ke lana. Uzongibhekana ukuyiphatha. Noma ungafaka ipendele semestele. Noma ungathi usomfiti semestele. Noma ulila nesifiti semestele. Ngibuya endlini. Hlongo. Driver's license angifundanga. Driver's license. Message from marketing. Ukuthi ungahambanga uzoba nama-consequences noma Ingoba phela akayicelanga uNkomenkulu bengekaze ayithole leyo message ngoba akayicelanga transport vele une-transport yakhe eqondile uNkomenkulu. Uzorequest into esukuyiye eThekwini uNkomenkulu kanoney'mali zakhe. UNkulunkulu phela kulokhu uNkomenkulu. Driver's license. Ngisendele manje. Umhlongo kusasa sobe sidansela imoto kaMhlongo sithi. Namhlanje ade sidansela i-T9. Kusasa sobe sidansela umhlongo sithi. Siyaphela. Sithi. Umhlongo uzolanda i-raptor ke mfana umhlongo. Umhlongo akasipetulwe. Lapha ingane ka97. Sithi nje. Ngizomkhombisa. Sesithi nomhlongo. Uma efike nomfazi wakho umhlongo. Umfazi kaMhlongo simbeke sayidini sithi akasishuthe nomhlongo. Sithi nomhlongo. Amati yes sebesefikile lapho ukhona lo omunye wafikile ozowathatha izolo manje imoto kaMhlongo. seshoda lawa kanqumana ngoba ebe u2
ama-Sears awu-2. Akancamala akafiki lapha eDurban because afike kanye nakalokhuzana kalo omunye usisi. Ebesefikile eThekwini. Wahamba ugesi emsebenzini. Wahamba ugesi emsebenzini. Wahamba ugesi emsebenzini. Ngathi alethe ubuyani, afike nobuyani because lo munye walandile izolo awakhe osale yodwa. Kuthiwa sigoduke. Alright. Bakuhamba ugesi guys, mina ngicabanga kanjani? Mina ngicabanga uMr Bulala uzothi sigoduke guys. Yeah. Asihambe ke Uyasipetula bafana uMr Bulala. Boyfriend. Akuthenjwa ngempela umphathi. Phansi. And uzovela asho njani? Menge ngaya kuyena ngayothi imphathi yazi ugesi usuvele wahamba uzohlala phansi. Uhlangana uzothi uhlangana naphi Uhlangana nogesi? nogesi. Hayi umphathi wethu. Too much. Moya wakhe, moya ka Mr Kimbill. Sithathe Moya ka Mr Kimbill tonight. Yeah. Good one that one. Ibikho leya. Be-1 bed. Ibi-2 bed leya yani. Be-1 bed. Phela wona ubona emehlweni sisi uyakhohlwa lokho. So nje guys ke siyayithola indlu ke siyolala eThekwini. Simsendele? 10,000. Umtshela ukuthi 2 beds. Emgodoyini. Fuck off. Njengoba ulokhu usangisineke wena. Ngisineke Sine-1,000 sishoda ngo-2,000. 1,000 zothesaphi? Anginalo 1,000. Sine-1,055. Okay. Sekushona njalo. Yeah. Yo, ayi bavowethu. Kushuthi ke kusebusuku. Kusengifonele ubaba ke ngimbuze ngithi wena awubanga ngani nendle eThekwini? Hey cha bakithi, hey. Hayibo, lalelani ke phela ngoba sekuhamba ugesi. I-document kaMhlongo ngeke ngisakwazi ukuyithola. Ilokhuzana. Network phela. I-Wi-Fi. Le msebenzini wakho mamciya bebe ngahlelekile. Manje mina bathi ngenze njani ngoMhlongo? Hi Nyanga Nduna, how are you? How? Anitshela umphathi ukuthi sicela sibuyisele ugesi Nkosi yami ngilinde i-document. You want the million? Sinai? Commission, bro. Ngeke yabiza leyo mali phela ilokhuzana. Installment yakho ni 15,000 plus futhi kuya nge-interest oyitholayo. But more very 10.
Yeah. Hello? Alright, ngiyabonga kakhulu. Mina elami client zinhle le-order. Hawe majesu i-client lami selisendile ilokhu nje i-driver's license. Sisende konke. Hayi ubevele sende konke ekuseni. Manje yangena. Hawu ngibe nginganadatha. Le phone ayinadatha phela. Siyabonga. Okay guys, angiphumi la live. Uzophoza ngoba ngifuna ukuyosenda lezi zinto. Uzophoza live ne? Angiphumi. Ibihliphe ngizobe ngiyiwona kusasa, menike nahleka shembe ngiyawu. Angatua boy. Para pum para pum para pum para pum para pum para pum para pum. Para pum para pum para pum para pum para pum para pum. Yes, velho. Aí vou mexer na ponte. Depois. Ave kumnandi ukuba yinina guys. Anenzi ikhanda nina for uSaturday. Yazi ke into ewesi ngathi kakhulu. No, nami impahla ngistress ngazo. Sibe lapha. Nami anginayo. Nami ngizogqoka into nje ngike ngayigqoka le msebenzini ibhlukwe. But ekhanda phela ngeke ngize ngihambe nginje. Ekhanda shembe. Ngeke ngibe yithoki. Ngifika nginje nomluko ophakamayo. Mengingadayisisi 9 hawu ngeke nginikhulumise le msebenzi into engabe sengiyiphakeme mengingadayisisi 9 ngeke nginikhulumise tetelo limo sothi kusho wena Phela ku-2030 Mfethu le moto ngokuthi 999. Ucala ukuthi installment singaqala bani? 20,099. Ngivume nje interest rate ukuthi uqala ukhokha ko-15k. Yeah, from 15k. Siqala 15,000 Yeah. Ayikho leyo hayi. Kodwa yazi ngoba installment kumele from the original. Oyibonayo what is the original? minus 500 la. Okay. Okay, 19.5. Just be transparent. 200,000 is quite 2,000 monthly installment. 1 Oh. 200,000 is 4,000. 300,000 is See. 6,000. 800,000 u4. Yes. 500,000 is 10. 10,000. So 10 plus 10 is quite 2. Musuwaqedile. Fake friend. Mekusela u3 ubungeza ingane uzosinika 1 Cabanga nje bekuselelo. Hayiba. Asad now. Imali efoni yayifonela wema. Ibefonela i-ex. Fonela ubaba. Awumtshela ngoba yini lapho bengafuni ukukhuluma naye. Iyambiza ke lo mfana le phone. 4,000 rand. Awutshela With that tells the ngefona. condition of the interest rate and Oh. Ithi amana. we're talking about the installment. Wena. Into azoyijabula. Ngozi ixoxisene.
Oh, it's really. interest rate and deposit. So the statement will remain 4,000 rand. Yazi wena uzone So umuntu now ifoni. let's go back to that reality. Avela atofe ngephutha. Lo muntu abene. Hey mfethu. Ngathi manje uyaxolisa. Uyaxolisa. Hayi. Hey. Yeah, but some of them they afford it and they get the exact installment because they have the deposit and they have the better. It's nice of me Guys, akukho case le emsebenzini. Sihleli ngobumnyama. Kodwa kube sike sigodule kwe. Angitshongile ngamehlo enqondo. Yeah. Selibonile. Guys, bye ngimoshakalelwa idatha manje. Ngile ngihleli ngithi izobuya lento ehambile emsebenzini ayibuyi manje ngisebenzisa idatha lami eliyingcosana. Ngifuna ukutshela ukuthi ngikuthanda kanjani. Hayi angifuni umuntu ongithandayo manzini. Ngifuna umuntu othenga imoto. Ngifuna umuntu othenga imoto manzini. Asomplive. Kufanele kumfaka. Ukuthi uthenga imoto. Hayi ungangithandi mina. Bayangithanda le msebenzini oSimakade benishaya. Awungithandini kanje? Bakithi. Nkosi yami. Isithudla sami sona bese ngisenze njani? Asikho la ku live isidudla sikuzo bayangithanda osho. Ngeke manzini. Uqale ngemoto manzini. Ngene ngokungithanda. Inamba yami kuyibhayo manzini, yes. Inamba yami manje uyangifenza yithi. Uzamina uzothi. Ukhipha nolimi. Akusile lokho kushembe. Ilaka. Yabona yazi umsebenzini kumnandi ngiyakhumbula. Inkinga nje Nami sasebenza e-call center, kwakumnandi e-call center. Bathiwa idatha liphelile, sizigive one time. Isithathu sesikwazi ukusebenzisa amafoni siyantshontshwa. But kwakumnandi abantu engisebenza nabo bathanda abantu ba-enjoya every day. Uthi akuphumi emsebenzini. Ngisukume. No, engasebenza nabo. Uze ukuthi inhliziyo akuphumi kodwa manje ucabanga abangani bakho basemsebenzini. Uthi uyafuna ukuhlala. Ngisukumeli kuba nje ukuthi angisukume ngime nje. Mengiqeda la uthenga imoto. Eso idasha khona lapho imoto awunothanda uyifuna nami. Kiphi? Send ama documents. Ngeke umuntu ofuna ibhodi imoto enhle. Tony, Ode njani? Izohamba lolu. Cela ungibonisa mina leyo send ama documents. Thi angisukume ngibone. ukuthi ushiye ibhodi lezi. Thi angisukume ngibone, sengisukumile ke Nkosi yami. Phenduka hayi ke. Uyayibaxa ke manje ke. Hawu uyayibaxa. Oh, ngiyayithanda mina i-portrait. Uthi ngibo? Oh wow. Ngayithatha Inkinga ke manje lezi zinto lezo oHonda ngingabasusa ngani? Lawo lezanza ngithi. Wenza mphela lahlelwa iambulela yami. Engangishiye yami. Yazi ngakantoni. Ngalanje. Ngamethesela something ngendle. Ngathi ziflowers. Otherwise inhle. Benithatha phi? Sana ukuyisa portrait yami. Ayiwo. Usenza nje ukeep talk keep aswele. Yazi abazali bonke kusho ukuthi bayefana. Yazi nginento engizoyikhomenta la kwi-post yaLeon Gumede and I feel like wrong. Yeah, uposte imama, then manje seyaposta uthi Imama libe nje. all I did was to post imama, then people started comparing and angihlangani nalokho mina if ngiyajola mina ngizoposta fashion club. Hayi mnguni. Sengiyakhomenta mina ngithi okusalayo imanxa unemama eli-right hayi lesishaqava sasekuqaleni nombuso kwentsha. Ngeke bayibhali leyo nto leyo. Lalela. Ima. Awuthulanyanyisa mfethu. Shayi. Washisa lana.
Ubani othiwa cheat. Ungasho ukuthi omunye umntwana uyishaqavu wena. Hayibo. Uzoboshwa ke manje. Postellani bengafuni singene. Uzoboshwa ke manje. Ushaliboshwa. Bapostela sivuka ngedatha lethu phela. Ushaliboshwa ke manje. Bizwa ijele ke manje. Kodwa vela ngisho ngogama lamuntu. Hayi. Ngayenzi leyo nto leyo. It's your finger. It's your finger. I don't even talk anymore. Ekombe yabophisana lo sisi lo. Too much. Uba uthule. Sis, asipetuli. Yebo ngizobuza ukuthi bengisho wena. Oh, kubopha ingakho ngithi. Ayibona uthula uyasixoxa la. Ingakho ngithi nje. Awunanga ngumapuru. Awe mafethu uqothwa kwambuka la. La kule camera uvela njengoba unjalo. Ayidlali. Nangu umapuru usetona. Uveza ngizole iqhashazi lakhe lisekhaleni. Hayibo. Awunanga umapuru. Ngoba unjalo ke. Kodwa ke clear skin. Ayiseva. Hayi uyaseva ngempela. Ngiyacela 360. Uzokwenzela umandisi 360 mina ngineshwa. Nangu umapuru. Buka mehlam. Let the brown eyes tell the what. Tiwan leyo ngoma. It's you and the water So blue, so blue, so blue, so blue. Ayona. Ile yakho. Buka, ngibona izolo sengisendlini ngithe wangamkhokhela ngomama. Imangivalela i-mic. Iyazabakulwa ukuthi siyazenze Babili betumuta baye uyazabakulwa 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 Hlapuwani siyazenze Babili betumuta baye uyazabakulwa ukuthi siyazenze Bye mami Tumuta baye uyazabakulwa siyazenze Babili betumuta baye uyazabakulwa siyazenze Babili betumuta baye uyazabakulwa Babili betumuta baye uyazabakulwa Hapo Babili betumuta uyazabakulwa Uthini Shande? uthi ngathi ngiphengi ngoba Isidadla. Uthi idadla.
ngiphinde ngisinge nini. Ithatha yaba Yeah, wangithatha la, nisebenze ngibona wangibeka la, wangisusa la. Oh, sikamile bape, sikamile, iyo timanako, iyo sikamile wete, sikamile, iyo Tivana. ah, sikamile bape, Sikame, sikame. iyo Tivana. ah, sikamile wete, Sikamele, sikame. iyo timanako, awaselula insizwa zakithi, asikamile nje. Hayi ke